Sizi-expecta ninike le shipment. Emva kwesonto nje masiqeda ukusayina boss. Okay, wenze sure ukuthi ayingena emabhukwini. Ingena ngomnyango. Showcase. Wemandlakhe. Lalela la. Ngifuna umuntu ozoba ukhozo olumaphiko-phiko, umuntu ozondizela phezulu kodwa abheke yonke into. Sibhekeni boss. Umuntu oyinkinga. Umuntu mhlambe noma umthetho. Umthetho. Elo detective kwaMadirele. Oh, detective. Lalela la, ngifuna ukwazi ukuthi uhambela kuziphi indawo, uhlangana nobani futhi uthini. Okay. Ngibona kuphela lokho boss. For now. Kodwa ke uma ungathola ukuthi khona ubufakazi obubambekayo nabo ngathi, then we move in. And when we move in, Mandlake, we move in very hard. Okay. Ngiyathola boss yami.